Hey, whoa, bashana, bashana. Cheers, bashana. 2025 2026, bashana. Oh, bashana. Kushubile kushubile, oh bashana. Anofundisa ukuthi umkhwanazi mithi. Ukade umzila kwaZulu Natal, oh bashana. Nazi ukuthi ngempela akaginqi. Akasabisi wobashana. Konyulenzi wobashana imkhulukuthi hlomi ingovolo wobashana. Gasele ethaveni laphana wobashana bezorufa bavale baspine maqede bashaya ibhathu wobashana. Bezohlukanisa wobashana. Kanti ngeshwa nangebhadi wobashana ngempela umzila ugadiwe womshana. Abazi nabo kanjani obashana abakazidlodlo bangena ngephuzu obashana kwachitheka iy'kiki kwasaphazeka amakhondomu aseklinikhi abhale ukuthi banana flavor kwashoba obashana. Hayi zesalukwazi lapha obashana um sekhaladi ko-Newlands obashana. Sathi yey boys, what's happening? Mkhwanazi is here with his house. They come to Dala. Ayikhona kunjalo ubashana umkhulukudu yahlangana phezulu nabakasidlodlo ubashana sholonto ubashana ashingibhobho ashindolontshi ubashana kwadaba kumswana emadodeni wobashana kwaqhosha isho balalela amazolo wobashana emkhulukudu emthathu wobashana kwasaphazeka upopcorn wachitheka amakhokhi kwabashubela baphambana nemvula kukubi wobashana KwaZulu Natal wobashana alifakwa libuya lawo wobashana. Inkosi Malanga uMkhwanazi wobashana wenza i-statement ngoMarch bayamvala wobashana. Yaphela i-contract yakhe manje wenza sure ukuthi kusele ezandleni zase state ukuthi bayamvuselela yini wobashana i-contract yakhe ngoMarch. Akukho ukubambisana ezulu ubashana isasosho lonto ubashana bhasopa. Hey lo. Go. Plarum Tuqas, Happy New Year ubashana. Singene kahle enyakeni nezinqumo ezintsha ezinhle. Phaqa ubashana.